Umzali uyakululeka. Mntanami ngithi vuka, vuka uyobhanda, uyolwela impumelelo yakho. Impumelelo yakho isezandleni zakho. Ngakho ngithi vuka, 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 vuka. Mntanami ngithi vuka uyolwela impumelelo yakho. Impumelelo yakho isezandleni zakho. Ingakho ngithi vuka, vuka, vuka uyobhanda. Mntanami, ikusasa lakho lisezandleni zakho. Ngakho vuka uyosebenzela ikusasa lakho. Lingabe lisafana nenamhlanje lakho, ngoba inamhlanje lakho likuhlanganyela nezitha zakho, libukisa ngobuze bakho. Mntanami, kulomhlaba kubiza ukuthi usebenze kusakhanya kungakabi mnyama, ngoba sonke asazi ukuthi kusasa lisiphatheleni lini nokuqaqa lokho elisuke likufumbethe. Ngakho mntanami, usize ubayeke abangani baye emathaveni, kodwa wena sebenzisa leli thuba nesikhathi ukuphendla indlela empumelelweni. Mntanami, vuka uyosebenzela ikusasa lakho, lingabe lisafana nenamhlanje lakho, ngoba inamhlanje lakho likuhlanganyela nezitha zakho, libukisa ngobuze bakho. Usize uqaphela abafana baba bahle emehlweni akho ngaleso sikhathi. Ngakho uneludede nabo badede, ngakho siza nawe mntanami udede. Usize uqaphela uthando lungakufaka enkingeni, ngoba linokukuvala amehlo uzungayibona indlela eyekuphumeleleni kwakho. Ngakho mntanami, usize ubaqaphela abafana uma bethi bayakuthanda, nawe ubothi uyabathanda uma bezobambisana nawe nibheke ekusaseni lakho. Usize mntanami uqaphela uthando lungakufaki enkingeni. Umalibonga imvumo. Mntanami ngithi vuka, vuka uyobhanda, uyolwela impumelelo yakho. Impumelelo yakho isezandleni zakho. Ngakho ngithi vuka, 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 vuka. Mntanami, ngimdala, lalela. Lalela iziyalo zami, ngiyakweluleka. Bamba nakho kuwumphako wendlela yempilo yakho. Engizokusho kuwe yazi ukuba yikhona okuyoba isiphendlelo sempilo yakho. Mntanami, ngibonile, ngifundile ngempilo. Impilo inezithiyo ezithiyanayo ezingadala ukuthi ugcine ungafiki kwampumelelo. Kulo mhlaba uzakhela wena ikusasa eliqhakazile. Uma ungafundi emaphutheni akho, kusobala ukuthi impumelelo soze wayinuka, uyoyigcina ngenzwabethi. Khumbula la ekhaya ukhule udla inhlonipho nothando, nokuziphatha kahle ufundisiwe. Ukuba nesimilo akusoze kwakulahlekisa. Lolu thando enizibandakanya kulo yilona kanye olunimoshela ikusasa, ngoba nizibandakanya nabantu abanganithandi, abalawulwa yisilwane sakanhlanuko, befuna ukufeza izifiso zabo ngani, beniyenga ngobukhazikhazi bezinto abanazo. Nalezi dakamizwa enizibandakanya kuzo azisoze zaniphumelelisa. Mntanami, ukhumbule ekufika kalula kuhamba kalula. Ukubekezela nokufunda angeke kwakumoshela ikusasa, kunalokho kuyoliqhakazisa. Umthente uhlaba usamile, ungakhohlwa. Oyikho manje yilokho esikubona uyikho kusasa. Inhlonipho nesimilo yikhona okuyokuvulela amasango akampumelelo. Asanda imbongikazi. Mntanami ngithi vuka, vuka uyobhanda, uyolwela impumelelo yakho. Impumelelo yakho isezandleni zakho. Ngakho ngithi vuka, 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 vuka. Mntanami, mntanami, impumelelo yami yashabalala njengamazolo ekuseni mhla ibona ilanga. Ngakho-ke okwenzayo uqondisise, uqonde iqiniso, uzimele, uzamukele. Ngakho-ke la ngafinyelelanga khona ngiyathemba uyofinyelela, ngoba impumelelo yakho-ke mntanami kuwe. Mntanami, lalela. Sibuda the poet.